kakhulu. Kazi imumbelo kumowami. Oh, kubukeka sengathi wepukile. Futhi lona ulunge ngempela. Sengizikhethela indawo yami. Ubani engihlala naye? Oh, usizo lapha lubi kakhulu. Kufanele ngizithubele umthwalo wami futhi konke kwephukile. Ulala kanjani lapha? Umuntu engihlala naye unombele omuhle. Futhi kusobala ukuthi udinga imali. Oh, igama lakho nguMary, yebo. Kuthiwani uma ngikunika u-100 bese sishintshisana ngemibhede? Kulungile. Ungalala lapha. Oh! Kufanele sikabange okuthile. Oh, umuntu wami wokuletha izimpahla ulapha. Ngizokuthatha. Oh, sawubona. Nansi imali yakho. Thank you. Oh, futhi lokho kwami ngiyabonga. Akusibona ukuthi ngitholeni. Cool. Wow, amapulango amakhulu okhuni. Oh, kulungile, ngiyakaphela. What? Oh, cha, kubonakala sengathi angikaphile. Kukhona engikutholile. Lokho kubukeka njengengxenye yombele wami nawo. Nethuluzi lokubola. Kuhle kakhulu lokho. Ake siphume. Kuhle kakhulu. Ngizoba nombele omuhle kakhulu kunayo yonke. Kunesizathu esenza ubaba angifundise ukusebenzisa amathuluzi. Futhi manje sengicishe ngingene ukuhlanganisa umbele wami omuhle. Hayi ke. Yini? Neke kwenzeke ukuthi lowo muntu ompofu abe negumbi elingcono kunelami. Ngizoziyodela igumbi lami lamaphupho nami. Oh, nansi impahla yami elethiwe. Entambama enhle. Nansi imali yakho. Igumbi lingezansi nefaseji, umnyango wesithathu. Oh, ngilinde igumbi elingcono kakhulu. Uyabona Mary, igumbi lami lihlangane ngemzuzwana nje. Vele ukaphela amathoyizi ami. Angigugu kakhulu kimi. Duh. Oh, yebo, lokho kungcono. Izithombe zami ezinhle. Kuhle kakhulu lokho. Hayi ke, ciao. Igumbi lami lihlelekile futhi ngilungele ukuhlala lapha. Oh, man. Igumbi lami libukeka lingenalutho. Ngithole umbono omuhle kakhulu. Ndingalezi makhethini omnyama we-rainbow. Yima. Lokhu kuzobukeka kukuhle nasegumbini lami nawo. Ngidinga ukuhlobisa izindonga futhi ngize nombono omuhle kakhulu. Nazo-ke. Kukho enginako esikhwameni sami sasemhlane. Bheka, isikere nekhadibhodi. Futhi manje sekukhona isikhunta sembali esihle. Nginepende futhi xakela ukuthi ngizokwenze njani manje. Penda kulo lonke udonga. Ake ngisebenzise ibulashi lami ngilithandayo. Uyabona, akunzima kangako futhi kubukeka kukuhle kakhulu ngiyakuthanda. Oh, uthembeni ngalezo zimbali. Omunye umbono omuhle. Yini lapha? Izinti ze-popsicle ezingenalutho. Zizokwenza ishelufu elihle lazo zonke izinto ezinhle. Kuhle. Igumbi lami selivele libukeka lilihle kakhulu, kodwa yini elandelayo? Wow! Oh, amasokisi! Sidinga amaningi awo. Lokho kungcono kakhulu. Bheka ukuthi anembala emihle futhi mahle kanjani. Kukhona okushodayo. Oh yebo, ngizokwenza umata omkhulu ngamasokisi ami. Kuhle kakhulu. Oh, kuqinile kankane. Bingo! Ngizozenzela ihammock yegumbi lonke. Ngibopha ukuze ivikeleke kakhulu. Wow! Sawubona Emma. Yini? Oh, cha. Sanibonani nina bantu, wozani nizongivakashela. Oh, naba. Ngiyagijima. Sawubona Rach noJessica, ngithanda ukuba nihlangane nomakhelwane wami ompofu uMary. Hayi-ke, akumele nithi sawubona kuye. Ake nginibonise igumbi lami elihle bese sizijabulisa. Libukeka lilihle ngempela. Futhi uMary akamukelekile lapha. Ungalokothi usondele eduze kwegumbi lami. Yini? Oh, kulungile lokho. Ngizothola okuthile ngizokwenza ngaphandle kwenu. Oh, lelo bhodi libukeka njengento engingayisebenzisa. Ake silise. Kulungile. Yini enye enginayo lapha? Ibhodlela le-Coke. Yini engaphakathi? Oh, oh yebo. Ngizokudinga lokho. Ngiyeza futhi ekhaya lami. Kufanele ngibeke amabhodlela i-Coke lapha. Futhi ngizosebenzisa lokhu njengethebula. Futhi ngaphezu kwalokho, ngizoba nebere lami elinkane. Impela namaswidi athile, ubani ongawathandi? Yini? Kungani ejabule? Kulungile mantombazane, manje sivula ikaraoke ibe sezingeni eliphezulu kakhulu. No! Yini? Oh, kakhulu umsindo. Sitshisha kanjani? Ngiyazi ukuthi kufanele ngenzeni. Okay. Oh, bangihlanyisa. Onogada, ngicela ungisize. Umuntu engihlala naye unomtshimbi onomsindo kakhulu. Okay. Sizokuxazulula lokhu manje. Wenzani mantombazane? Ngeke nenze umsindo. Yini? Ngiyaxolisa, kodwa ngeke ngikwazi ukukusiza. Yini? Kulungile, ngizozitholela indlela ngokwami. Bingo! Ngithole umbono. Ngithole ibhaluni. Ake silifuthe bese silinamathisela ophaleni. Abangani baka-Emma bazofuna ukuza endaweni yami. Futhi idisk izokwenza utshezu oluhle olubonakalisayo. Kuzoba kuhle kakhulu ngibhola lami le-disco. Kuhle kakhulu! Awesome! Wow, kuyamangalisa! Cool. Nomculo othile onomsindo. Ake sijabule bere. Woohoo! Kwenzekani? Okay. Omunye umtshimbi? Emma ukusolo kodwa siya endlini yomuntu ohlala naye. Sawubona Mary, ake sidanse. Oh, bangishiyile. Yeka indlela enhle ye-manicure enginayo. Yini leyo? Mary, ngisindise! Kukhona igundane! Yini? Yini? Kulungile, ngizokuthola manje. Oh, bheka ukuthi kukuhle kanjani. Ngizokutshina. Empeleni bengifuna isilwane esifuwayo ukuze ngingabi nesithukuthezi. Ngiyazi nokuthi ngayenza kanjani indlu ye-cardboard enhle. Ake sisike izintshezu bese senza indlu enhle. Ngokuqinisekile uzodinga amakhethini amawindi nomaka wekamana uzoba ngu-Mickey. Woza endlini sithandwa, usungumngane wami omkhulu manje. I love you. Kuhle kakhulu. Ngidinga isilwane esifuwayo nami, ake sicabanga okuthile. Ngidinga isilwane esihle kunazo zonke emhlabeni. Oh, nansi umngane wami omusha. What? Uphumkane. Oh, bheka le nkosazana enhle yazo zonke izinja. Cool! Uzoba nguPhoebe. Ngingumnikazi wakho omusha. Kulungile. Nice. Ngizokama izinwele zakho ukuze ube muhle njengami. Futhi zingasebenzisa izinsiza ezimbalwa. Wow, ubukeka njengemali eningi. Nansi info yakho enhle. Yidle ntombazane yami. Ingabe uMickey umthandile ngempela uPhoebe? Lolo uthando oluningi. Cha, ngeke ukwenze lokho. Kufanele babe ndawonye. Yima! Phoebe awuyilapho! No! Mickey, yima! Oh, cha! uMickey wami umthandile impela uPhoebe wakho. Kuyahlekisa lokho. Bangani, niyithandile le video bese uqinisekisa ukuthi uyayithanda, ubhalise station sethu bese ushiya amazwana ngezansi. Sizobonana maduze. Bye.